time. That is why bazalwane sihlangene la and celebrate weekend yonke kungenxa yalothando. Sibonga ukuthi sithandiwe. And sibonga ukuthi asithandwanga abantu nje kodwa sithandwa amasu. Bayaza ku Chief Elder kwesihlabelelo sasithi olwabantu lincane futhi lisheshe liphele. But there is an unconditional love of God. Uthando olungayi ngokuthi wenzani noma wenzeni. Athi Paul mayebhala while we were sinners. Nala wetsakali la sibe right. While we were sinners, then Christ died for us. Ohlabelela kahle athi he lifted me up from the deep muddy clay and he planted my feet on the King's highway. And that is the reason. Yabona maningaba yileso sizathu. Angeke kube nendaba ukuthi umngane ukhona noma ngeke. Maningaba nje leso sizathu ukuthi ngafelwa. You won't be bothered by people. Ukuthi mawuqhamuka bathini noma benzani. You won't be bothered because indumiso yakho ivele understanding ukuthi wenzani. Ngani ngiyakuzwa basalwana? Mina ngiyabongela mangabe wena bo right impilo yakho yonke. But some of us we know where we come from. And I cannot hold back my praise ngenxa yakho. Day number 1, obedience is better. I'll be going to obedience is better. Day number 2, first service. After this. Look at your neighbor and say, after this. Day number 2, second service. Somebody needs to change. This was too much. And I can assure you already there are testimonies. It has been my prayer, Chief Elder Uguti, the conference I must entertain. Siphume sabe sithi bekumnandi, but remaining the same. Kuyoba inkinga sispende iweekend yonke ebukhoneni bakhe siphume sifana. Awukodwa Jesu. Siphume sinale character besinayo. Siphume senza lezinto ebesizenza. Uma bethi somebody needs to change, kuthiwe qala ngokulahla lezo zinto. Ungene ekhaya uyokhipha. Amanikini kulahle. Something about the name Jesus. Something about the name Jesus. He is the sweetest name I know. Something about the name Jesus. Something about the name Jesus. He is the sweetest name.
sesiyagoduka siye emakhaya. Ukube ilesikhathi ngisakhonza la ngangikhonza khona, ngalesikhathi ngaba amabhasi ayadunyiswa manje. We are getting ready to go back home. Because besithi masiye konfeni singasuki kuleyo ndawo. Nababhukayo bebabhuka around the place. Sihlale lapho. Bese ke ngalesikhathi sesiyazi ukuthi sesilungele ukuya emakhaya. Nami sengicela nje ukushumayela umlayezo wokugoduka siye emakhaya. Ngoba bashumayelile sebashumayelile. Mina nje lo wami owokurelease abantu. Ukube khona beze ngamabhasi emkhathini ngabe ngithi o driver badumise manje. Ngoba sengikhipha lokugoduka. Sengikhipha izwi lokuthi sesiyahamba. Sesikufezile ebesizele senze manje. Siyahamba awufunde nje u37 ume ku39. Siqale nje ngesizulu. Incwadi kaJohane 7 verse 37. Yebo. Kepha ngosuku lomkhosi lokugcina uJesu wasukuma wamemeza wathi uma kukhona awamileyo makeze kimi aphuze. Okholwa yimi njengokusho kombhalo esiswini sakhe kuyakugobhoza imifula yamanzi aphilayo. Awu bakithi. Uteli balo. Shout 39. Wayekusho lokho ngomoya abaza kumamukela labo abakholwa nguye. Ngokuba umoya wayengakafiki. Awu bakithi. Ngenxa yokuba uJesu wayengakakhazimuliswa. Asithole ngesilungu. John 7 verse 37. Yebo. On the last day, that great day of the feast, Jesus stood and cried out, saying, "If anyone thirst, let him come to me and drink." Oh, pusayo, kulawa matsi. Oh, pusayo, ngalesikhathi uJesu engakafi belikhuphukela kuye kathathu ngonyaka. Bekunemikhosi la uNkulunkulu athi mabakhuphukele kuye. Bekunomkhosi abeza kuye uma beqeda ukuthola isivuno sokuqala. Loyo mkhosi yilo okwathi ma uJesu seshonile sehambile evukile wakhuphuka emva kweinsuku behlangene kwehla isivuno sokuqala sikamoya oyingcwele. Khosi wesibili yilo mkhosi abathi owesinkwa esingenamvubelo. Okwakuthi iviki maliqala kuyaqinwa ezindlini kukhishwe yonke into eneyeast kushanyelwe amakhabethe. Uma bebhaka izinkwa azinamvubelo. Sanibona nethokoza. Bese emva kwaloko ulandelwa yiphasika. Iphasika ke belingadliwa kungadilwanga nemvubelo. Bekufanele makungena ephasikeni kudilwe nemvubelo. Kuyingozi ukudla iphasika
Sanibona ke thokoza. Khosi wesithathu yilo celebrate uJesu. Okumkhosi wama trumpets. But ake silungise le yemvubelo. Redemptive repentance. Imvubelo kuthiwa irepresenta isono. Waphela amen. Cela ungiphi imali mama ngithenga amen ebandleni. Imvubelo irepresenta yasi mawufunda history yalabazalwane. Nemvubelo yakhona bebathatha amasiba feathers ukuthi mabe inclina la emakhabetheni abo bakhiphe nalese emakhoneni ngamasiba ngama-feathers ukuthi kungasali nento encane. And they are saying lama-feathers are represent umoya oyingcwele. In other words, mase wonke umoya oyingcwele ungena nakumakhona enhliziyo. Afika umoya oyingcwele asebenze akhiphe le-element encane yenkani ukuthi umntwana kaNkulunkulu athobe genuinely. Bebengalidli iphasika kunemvubelo. Awukuzumakhe ithi makhelwane. Isekhona yini imvubelo? Ngicela umbheke nje umakhelwane ubheke. Bese uyangitshela ubonani ngombheke. Ubonani nje ngathi khona into ekusafanele asayine umoya oyingcwele. Angene enhlizweni kamakhelwane ayekuwo wonke amakhona. Ngoba elinye ikhona istory last. Elinye ikhona istory inkani. Elinye ikhona istory pride. Elinye ikhona istory ukuzazi. Elinye ikhona istory ukubhelela. Elinye ikhona istory umona. Jokulele duze bakhe akasho nokuthi umuhle. Ngicela ukutshela mina ukuthi umuhle. Futhi naku nendaba ekhonje ngawe. Awuyishayile izandla ukuthi umuhle. Noma bengakuba umuhle. Hayi abaningi ngiyabatholela bakhohlwe genuine. Abanye abashongo ngoba nje kusekunale khona. Ekusafanele singene nge-feather dust. Engumoya kamoya oyingcwele sishanele ebasalwane. Bekungeke kucatshanwe nasemabhodweni ukuba imvubelo iphumile. Balwa bephekela ugudi. Babangumsindo balwe bephekela iphasika. Babanguphaka babangugeza izitsha. Sithi sifika laba basesilamulikwayo. Kodwa beyirihezela iphasika. Ngoba bariheza imvubelo igcwele. Kukhona ongatshelwa nongakhuzwa. Awuphinde umbheke makhelwane. Ngishayela umlayezo ka-redemptive repentance. If I can be honest with you, pride does not repent. Can I repeat it for somebody? Umuntu one-pride kuyoze kuxolise thina. Kukhona abantu abangaseze enkonzweni ngenxa ye-pride. Noma singabenzanga lutho fanele siyobalanda. Sifike sithi siyaxolisa mntana sekhaya. Phephisa inkinga yi-pride. Kunabanye angeke akubingelele ungakabingeleli. Ngenxa ye-pride. Ngisathi
Ngisathina nemvubela ngashuma yini. Sure. Hey, asikabingelela. Abanye bacala ukuthi sikhuluphele kanti hayi you be pride. Kukhumaliswe pride. Ngoba yi-yeast lento. Yabona babethi i-yeast represent pride. Ubone nangewoko. Wake wadila nabantu ekufanele uxolise ungenzanga lutho. Ngenxa yokuthi angeke babe right ungakaxolisi. And awazi nokuthi wenzeni. Emakhaya redemptive neminye imishado ibulawa yipride abantu bethandana ngoba kukhona ungekathi sorry belokhu bethandana nje mawuthi uyalalela uyabona ukuthi la inkinga incane mangaba nje khona oyiwani othi ngiyaxolisa lo mshado uzoba right. To receive the Holy Spirit. Mina nginenkinga yomuntu oshaya ngamathans enenkani nepride eyibona enomona ubheka ukuthi pride idelela kanjani. Uthe qeda kushaya ngamathans mayeqeda yena athi is more anointed than others. Kukata yena ukhuluma ngeyilini athi yena u-anointed bese ngiyabuza yabona lapha emotweni zethu kunalento abathi ama-dipstick oyifakayo ubone ukuthi i-oil ingakanani. Hayi leso sesihamba ngazo khathini asisenawo so upress ibhathini phakathi bese iyakutshengisa bese ngiyayibuza mina how do you measure the anointing? Usebenzisa yiphi i-dipstick ekwazi ukubona ukuthi ubani ogoje ukudlula omunye ubani onamandla ngaphezu komunye usebenzisani wena? Ngisadila-ke pride kanti mina ngiyamthanda uNkulunkulu ukuthi wonke umuntu umnike isilinganiso sakhe. Yebo. Njoba sila angeke ngibe uwe angeke ube yini. And intende kufanele uhlale uwe. Ngoba uNkulunkulu udesigne wena ngoba izodinga wena. Uma uyeka ukuba uwe usurobizwe into ethize because nobody can be you. I rather be me. Ngibe unpopular kodwa ngiyimi. Dala ukuthi ngibe famous kodwa ngiyi-cheap copy. Ngisathina lemvubelo ngoba yi-redemptive repentance. Ezwini uNkulunkulu ubiza isizwe saka-Israyeli ngokuthi wontamu olukhulu kunala efuna ukubabulala khona ethi kuMose, Mose, let me kill these people and start a new generation ngawe ngoba labantu abafuna ukuphenduka. And mangithi ngiyababheka year in year out April 14 baletha umhlatshelo baselebrate iPassover. Unyaka nonyaka make fika uJesu la sifunde khona ubathola babhizi bagubha umkhosi kodwa kungenamehluko. Omunye usuke ekhaya woman beater eshaya umfazi uze emkhosini make fika emkhosini uyacelebrate ukushaya umfazi akusali ubuyela nakekhaya. uJesu uyabona ukuthi nayi 7 days kodwa lo muntu usenjani. Omunye usuke ekhaya eyintombazane engalalele makuthi angalala ekhaya makuthi akayokotiza yabona ubizwa nje umakoti kuyo yonke imizi mayevuka
wakadliwa uze emkhosini kuyacelebrate day 1 day 2 day 3 omunye usuke ekhaya ushiya intombazane ukipitile uze emkhosini intombazane isele ekhaya iyapheka ibizwa makoti kodwa kulotsholiwe yena usemkhosini omunye usuke ekhaya ushiya izinto zabelungu ayitshontshe emsebenzini ngegama lokuthi isinkwa uze emkhosini uze kuphi okumzwisa ubuhlungu omunye uze emkhosini ugeze ngamanzi egiza ogeza utshontshileyo ubrijile wa-ayina wogeza webileyo kodwa uze emkhosini day 1 siyacelebrate yena uze emkhosini yena uze kuphi emkhosini okumzwisa ubuhlungu makethe omunye uze emkhosini uhamba ne-stolen property sukumama yena uze emkhosini kodwa nomuntu ahamba naye akusiyo wakhe kukhona namlande khona nama-asha abahlalise ndawona yena uze uyabala uJesu day number 1 ubathe kuzoba nomehluko awukho umehluko nophethe istone akasiretheni yabona kumshaya kakhulu omunye ugqoka inguba ithenge ebafanele angababuzana nokuthi niyithathe kanjani yena uze emkhosini kunobhuti ohambisa amawivi very cheap akabuzi bhuti sowahambisa uwathathele uze emkhosini uyabala uJesu day number 1 day number 2 sisemkhosini abe wesu Jesu make kuyabheka eyimotweni sekufakwa negroza yomkhosi lokuthathwa kancane nje kuyobekwa ngoba ngabhekwanga kuyalapha kuyobekwa ukuthi mangifike ekhaya nje ngifudumeze kodwa yena uze emkhosini yena uze kuphi omunye usemkhosini akajabulanga ngoba uthe makebheka iprogram wangasibona makebuka bakuprogram abafanelekile because they are not anointed njengami the leadership in the faith marketing uyahamba umkhosini ukwakini angisabizwa nokuthi ngizovala ngomthandazo or nginikwe imemezelo kiwe nje nami ngenze imemezelo because uhamba inhliziyo ibuhlungu for umkhosini uJesu makebona bekuselebrate 7 days that makebona ukuthi nali ilanga lokugcina kusafana moslithi wasukuma uJesu wathi labantu abakwazi ukuhlala 7 days babuyele emakhaya befana lithi wama wamemeza umekho sengizomemezela bese siyathandaza ungahambi komile abanye
Satisfaction uzoyithola ku relationship. Umekhona owomileyo makanayi kumfundisi ngoba umfundisi uzohlekisa ngaye. Makanayi kuma-asha azombukela phansi. Makanayi kulaba abathandazayo ngoba uma ama-intercessor eqedile ayokhuluma ngaye ukuthi nimbone nje samthandazela. Uthi uma ekhona owomileyo was kwangathi ngathi come to Jesus. Awuthi umakhelwane wakho ithi come to Jesus. Come to Jesus. Ithi umakhelwane wakho come to the living waters. Say come to the living waters. Now amanzi ophila. Akhumbula bekhebelele bathi uyaphila kini. Angaphila nakuwe. Uyisimanga. Yabona bafana akufanelanga sifane namahashi angenamatoma angagitshela. Kufanele sibe amahashi agitshelwe umnikazi. Agitshelwe indoda yasemazulwini. Bese sibe inamahashi afaka amaholo lapho. Ukuthi singahambi sibheka ngapha nangapha. Let me tell you something. Yabona lento mayigibele umuntu uhamba konke. Mama khona ke siyobona inkomo zaseBethlehem. Elithi iBhayibheli kwabe kumphongolo zincedisa utshani bubuhle kwaqala umphongolo zahamba. Abantu abangagitshelwe bahamba bebuka, bahambe bephambuka, bahamba bengena kodwa bagitshelwe. Kungaba iphutha Mrs. Khoga uma kukhali wuda abophumi baqalaza kukhali wuda nana bomama mqalaza kusho ukuthi khona into engekho right lapha. Somebody say sit on me. Somebody say sit on me. Lento ngiyayazi namandla makuvuka ikanuya yakhe ikane phezu kwensizwa ikanuka izithombe. Yebo. Somebody say sit on me. Yazi ngiyamthanda uNkulunkulu. uNkulunkulu akasimali. Yebo. Uthi kimi Mr. Babala le bandla liya kwenye dimension. Uthi bathi ngicela ungenze into eyodwa thina. Self control. Uthi mawungahluleka ukuzilawula le ndawo ungazilawuli kuyo usathana uzoyusa and use it against you and mess up my work. And I was saying why uNkulunkulu asho ukuthi emkhathini ngamanga mangithi ngibheka iconference ababahlosisi bahamba ngemoto ezintsha ngathi Jesu ufika mina ngibone ngizenayo ngibone wasemthethweni Sifika mina ngoba uThezi nakho state control. Hayi khathini inilungelo lokuthi lokuqalaza mawubheka kuyashaya ikwayi shaya kodwa kuqalaza wonke umuntu funeka labasebakhethile athi inkosi ifika mina ungasakompare Solimar. Yeah. Sifale. Sithola samlo kunisiya kasibala eduze kwa. Ukuze kuzoba safe. Yeah. Lokhu ngisibamba nje kancane. Mangimbona ngithi ngiphuke ngakhe. Ukuthi uNkulunkulu self control. And what if angifuni into engakunika yona. Wanika incwadi yeZakha chapter number 5 mawuqala ku22 wathi the fruit of the spirit and one of them is self control. Wangathi ngathi abangashadile ababheke kwabangashadile bakithi.
Timaki. Self-control. Ngamanye amagama kukhona izinto uNkulunkulu angekakuvimbe. Zifuna wena. Yabona mawungena self-control ububheka bomama abangena self-control. Yilabo mama ukuthi makuphela inyanga baphethwa amakhala. Mawubuza yini akajabuliswa isalari ngoba makethu ebheka kolota u2x kolota yabona ezinye into noma ukuthi asibheke isitori esisodwa yabona ziyahamba kodwa usikolota zonke aza kolode nobaba womshanyeli baba womshanyeli makedlula nje ezwa nithangini bekwalapho nje uthatha 50 rand uthenge umshanyeli shiya kuthi konje sibhadala kanjani self-control. Abantu abangena self-control yilaba abafuna izinto zabanye ngoba umuntu unayo nawe uyayifuna. Uzitshela nje ukuthi angeke kakhulu. And you don't understand ukuthi yena usurvive ngani. Abanye benu hayi ngoba kune poverty. You are living beyond your means. Mama kubheke nje ukuthi amandla akaphelele lapha. Bese ne lifestyle yakhe ibalapha. Awukwazi ukuyifanisa nabantu abanemali ubhizi ngama ladies night ungenayo wena imali. Ladies outing. Omunye yazi ukuthi bathi ladies outing ubhusto omyeni. La ufaka ungena ngekhaya. Bawubuya bona impilo yaqhubeka wena unasini. Somebody say self-control. Uma ego owomileyo uthini uJesu makaye kuba priest alimfundele lona leso makaye kuphi ngeke ezohlabelela kahle athi bika kuJesu ngoba yena ulalele athi indlebe yakhe ilindele ukukhala kwabantu. Sibika kuphi bazalwane? Uma singenamali sibika kuJesu. Uma sihlushwa abayeni sibika kuJesu. Besikhuluma ngelicebo la esiyazi umthando uNkulunkulu. Ishi unkosikazi yathatha ubest friend wenkosikazi. Ngiyacabanga ukuthi lo best friend bekhuluma zonke izinto ezinhle zomyeni wakhe kulo best friend. Phela ubest friend unomtshela naye uyayifuna le nto. Usele yena uhambile umyeni nomngane. Uma eko omileyo magezekile aphuza. U-Isaya wathembisa wathi kuye siyophuza sithenge sidle singenamali. Owomileyo mayeqeda athi esiswini sakhe kuyogobhoza. Ngiyamthanda ngathi umfula uthi imifula yamanzi aphila. Wayisho kuJohn chapter 4 ekhuluma nomfazi wayesewaqedile amadoda. Wathi wena umtshela ngalamanzi atholakala kulomthombo. Ophuza lamanzi usazobuya futhi. Kodwa mina amanzi engiyokunika wona awusophinde wome. Wathi owesifazane nike lawo manzi ngiyawafuna. Wathi uJesu lethi ndo. Yazi ngidiscover la. Akakuniki uJesu engakayilungisi inkinga yakho. Amabandla wamanga la wathi receive your things ungakalungisa. Receive mawuphuma la usemkhubeni.
kodwa thina sesithembisiwe. Asikise gogo. Ngisaso upastor kunebakhe. Bangakha basangithanda. Kodwa ngicela ukuthi uma ekho mawungapheli lo mkhosi wena usafana. Mawungapheli lo mkhosi. It has been my prayer ukuthi makuphela lokhu akube nomehluko. Kube nomehluko nasebandleni. Bonakala ukuthi sibuye emkhosini. Kube nomehluko. Yazi bathi mabezokwenza lento ma sekuzovalwa kulomkhosi. Yazi bekwenziwa ngelanga lokugcina. Umpristi ubeya emfuleni waseSilowami. Yeah. Afika khamanzi. Yeah. Eze nawo amanzi. Uma eza nawo sekazongena kwisango lesihlanu, gate number 5, which represents grace. Somebody say grace. Umengena ku gate number 5 ngalamanzi umpristi ibandla ikwaya liyasukuma bayaqala bayahlabelela amahubo from Psalm 114 baze bayoma ku Psalm 118 behlabelela benika uNkulunkulu dumo bese umpristi ahambe namanzi ayowathele altare bekurepresenta 2 things. Number 1, ubememezela ukuthi there's gonna be enough rain for their crops. Ngicela ukumemezela phezulu kwempilo yakho imvula eyanele izokwehlela. Ase imvula eyanele izokwehlela. Imvula ezohlumisa izinto ezishiswa amadimoni izokwehlela. It's in my neighbor. You will never run dry. Ngizohlabelela kahlathi noma lingake sana. Imvula enkulu yenza njani? I hear the abundance of rain in your life. I say I hear the abundance of rain. Rain, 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 rain. I say rain is coming. I say rain is coming. This zone. When I'm you will have more than enough. In the name of Jesus. I say you will have more than enough. More money, more life, more wisdom, more prosperity, more peace, more joy. Somebody shout more. Hello, prophet. Akubo bonke abadikele lenkonzo. Angeke uswele empilweni yakho. Le mano ipikelela izokuyiphinda phindini. Even before inyanga iphela. Ngegama lika Jesu. People will come and give to you. People will come and bless you. People will come and minister to you. Angeke uswele. Somebody shout more. The thief comes not. John 10. Only to kill, to steal, liars and food, and to destroy. Yeah. But I have come so that they may have. Number 1. You will have. I say you will have. I say you will have. You will have it more abundantly. I say more abundantly in the name of Jesus. Akawadla amandla omuntu. Kuyogobhoza imifula yani amanzi aphila. In other words, God is giving you something inside of you that is so strong. After today, you will just have to look inside of you. Bese ufana nezwi uma lithi sibizi
abapriest bebememezela the rivers of salvation that are coming. Ukuthi siyophuza abaprofeta Ezekiel ukuthi siyophuza emthombeni wensindiso. Yazi inkinga abantu ifika yona kale kuphi? Bafika baphindele esontweni bangaphuze emthonjeni wensindiso. Mawuthi yabheka yena shemu yashumayela. Mara inkinga omini. Yabona lo muntu obhalele esihlabelele lesithi Nkosi ibheke ibandla lakho. Ubembulelo. Lona ibandla kodwa nomile. Gome kwamfundisi wakhona. Abanye ke boma literally. Like literally. Ayo. But thirsty literally. Ngithi njani? Literally. Boma befaka okhololo. Thola ukuthi masishumayela kanje ubheka isikhathi. Ngoba womile. Uma eko. Yabona le scripture isifundile. Bebesenza practical abapriest. Benze namanzi practical. Besibandla liyadumisa practical. You know what, as we are busy preparing from last week, I was meditating about Psalm 114 to Psalm 118. I was meditating and I discovered what amanye ama-psalms lapho is just the church admonishing God. And amanye ama-psalm yihabelelo zokunqoba. Bebehabelela ukuthi kuyanqotshwa. And I discovered mangifunda scripture ukuthi uJesu naye makeqeda kudipasika he sang some of these songs, some of these psalms. Kanye nabafundi bakhe awuthi usiza masinyane bese siyathatha ngabi umfundisi okhuluma into engekho ngithanda ukukhuluma into esezwini bese siyakhandaza. Cela ungibukele uMatthew chapter 26 verse number 30 masinyane nje bese siyathandaza. awuqale nje phezudlwana kancane la ehlephula khona isinkwa uverse 1 verse 26. Angifundele from verse 26. Kuthe besadla uJesu wathatha isinkwa wasihlephula wanika abafundi bakhe wathi thathani nidle lokhu kungumzimba wami. Wayesethatha indebe wabonga wabanika
wamnika wathi, Yeah. phuzani kuyo nina nonke, Yeah. ngokuba lokhu kuyigazi lami lesivumelwano elithululwa ngenxa yabaningi ukuze kuthethelelwe izono. Yebo. Kepha ngithi kini, kusukela manje angisayi kuphuza kulesi sithelo somvini, kuze kufike lolo suku engiya kusiphuza ngalo nani, sisisha embusweni kaBaba. Verse 30. Sebehlabelele iculo lokubonga. Sebenze njani? Sebehlabelele iculo lokubonga. Basebenze njani? Baphuma baya entabeni yemiqungu. In other words, uJesu wahlabelela ukunqoba engakaye empini. Makeqeda nje kudla isinkwa nokuphuza igazi, wahlabelela ukunqoba. Ngicela ukukhuluma nje ngomprofeti wonke umzalwane olayidlile. Every battle, victory is guaranteed. In the name of Jesus. Every battle, la obhekane khona nokulwa, uNkulunkulu uzokunqobela. Abesethi amaHubo 118, oh give thanks to the Lord, for he is good and his mercy endureth forever. Can somebody say his mercy endureth forever? Somebody shout his mercy endureth forever. Can we just stand on our feet? Somebody say, not unto us, O Lord. Say, not unto us, O Lord. Not unto us, but to your name be glory. Say, but to your name be glory. Hallelujah. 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 Can we say, praise the Lord? Say, praise ye, all servants of the Lord. Say, praise ye, all servants of the Lord. Say, praise the name of the Lord. Bless the name of the Lord. From this time forth, forever, from the rising of the sun to the going down of the same, the Lord's name to be praised. The Lord's name to be praised. Say, who is like our God, who dwell on high, who humble himself to behold the things that are in heaven and in earth. He raises the poor from the dust. He raises the poor from the dust. You are rising up today. You are rising up today. I say you are rising up today. I say you are rising up today. In Jesus' name. Noma ngabe abanye benu maniphuma la nisaya eGetsemane, victory is guaranteed. Esikhathini esiningi we try to avoid our Gethsemane experience. Kanti man understand that uJesu ngathi lento wayinqobe eGetsemane. Yeah. Yingakho iBhayibheli lithi even umjuluko wakhe waba igazi. Uyabona ukuthi there was an internal battle. Bekunempi yangaphakathi. Let me tell you this, church. Ukuze unqobe impi yangaphakathi, yangaphandle, udinga ukunqoba ngaphakathi. If you are defeated ngaphakathi, you won't succeed outside. Ake ngirelease nesibusiso semindeni. Nishawa izinto zangaphandle ngoba nihlukene ngaphakathi. Uma ningalunga nina ngaphakathi, yabona ninqobe impi yomndeni eyangaphandle ngeke imelane nayo. Yabona le way ukubi ngakhona, even imindeni iyathengisana kulamalanga. Nabaphumelele, they rather help the outsiders than to help their own. Impi yangaphakathi. Uma ekhona owomileyo mageza phuza. Na into engicela ukuyicela kuwe today, ungahambi
ubuyele ekhaya kungenashintsho. Ngabo baleka mntanami, uNkulunkulu usemsebenzini. Ngingabumvumela umuntu mayephuma ebaleka ngimvimbe abe uNkulunkulu asebenze. Inkomfa ye-deliverance, inkomfa yamandla. Bangakholwa ukuthi our lives will never be the same again. You will never be the same again. Ngoba uNkulunkulu wethu is able to transform us. Healing power comes from the blood. Can you sing like a worship team? God is in control. Amanye, we don't even need to lay our hands. Amanye akudingi ukuthi size sibabeke izandla ukuze baphile. Le nkonzo uNkulunkulu uyigcobile. Thank you, Holy Spirit. Thank you, Holy Spirit. Uma ekhona, go over there. Thank you, Jesus. Thank you, Holy Spirit. Let me say to you, ungayenzi mistake yokuphuma kule ndawo usatormentwa ile mimoya ebeyikutormenta before. If you are here, you are sick, this is the day that the Lord has made. If you are here, you are troubled, this is the day that the Lord has made. Okwethu nje ukuthi sikulethe enkosini. Can we stretch our hands thina sibe muva? Sizistretchele kulabazalwana beme phambili. Uma ekhona, wosazi isidingo sakho. Thank you, Jesus. Can we say it again? Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Take control. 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 Holy Ghost, you are in charge. You are in charge. You are in charge. Siamo. Let the blood of Jesus flow from the top of your head to the soles of your feet. Baba, we are pleased. We are neliswa. We are neliswa. We are neliswa. We are neliswa. In the name of Jesus. Thank you, Holy Spirit. You are in control, Holy Ghost. You are in control. You are in control. You are in control. You are in control. Holy
Siyabonga Baba. Holy Ghost, you are in control. Holy Spirit, you are in control. Holy Ghost, you are in control. Thank you, Jesus. Holy Ghost, Holy Ghost, Holy Ghost, Holy Ghost, you are in control. Father, your mercy and your grace, your power, your anointing, egameni likaJesu. Siyabonga Baba. There is none like you. There is none like you. Holy Ghost, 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 Holy Ghost. Siyabonga Baba. Siyabonga, siyabonga, siyabonga. She will never be the same again. Egameni likaJesu. Egameni likaJesu. Egameni likaJesu. Egameni likaJesu. Egameni likaJesu. Do it, Jesus. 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 Father, we worship you. We bless your holy name. We bless your holy name. Yes, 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 yes. In the name of Jesus. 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 The name that is above all names. Thank you, Lord. Thank you, Spirit of the living God. Siyabonga, siyabonga. Your glory, your power, your anointing. Father, we bless you, we honor you. We thank you, Spirit of the living God. Can we all stand? Can we all stand? Ake siphakame nje sonke sibingelele. Can we just testify? Let's lift up our hands and testify. Cela ukuthi emva kwalenkonzo uNkulunkulu anenze kahle lonke. Anibusise, aniphakamise. Sisi, cela umama lo, mama, wena, cela ukutshela nayo indaba. Izwi lenkosi lithi uma sesilizwile singazenzi likhulu inhliziyo zethu. Uyafuneka emazulwini. Uyafuneka ekhaya. I'm not talking about you dying. I'm talking about you going back to the kingdom of God. Ngimuza umoya egcwele kuzo athi, is there anything too hard for the Lord? He can change your life. He can transform your life. He is faithful. Ngicela nje la umekhona uphakamise isandla. Siphakamise zombili. La umekhona nje, just lift up your hands. Baba, siyabonga. Nangu umntwana wakho. You are not a man that you should lie, nor a son of man to change your mind. Holy Spirit, I summon you right now. Ngena kuye, hlala kuye. Egameni likaJesu. I rebuke every evil spirit that is operating in her life. Uthezwe nakho abanye sibahlwiti. There is what we are doing even right now that we are doing. Baba lo yaphefumulo soletha kuwe. Egameni likaJesu, I declare right now deliverance
Jesus. Even against her will, in the name of Jesus, I pray. Father, there is nothing impossible with you. I thank you are doing this for the glory of your name. Can the church say amen? Can you say amen? Can we shout amen? Hallelujah. Baka kama timamusiseke le weekend. Baka kama bafumene umusa le weekend. Baka kapati, from this time forth I will be obedient. Amatije, I will be obedient. Hallelujah. Baka kapati, after this I will never be the same again. Amatije, after this I will never be the same. Hallelujah. Baka kapati, change starts with me. Change starts with me. Ukuzizinto zami ishintshe kushintsha mina kuqala. Baba kabathi kuye I am satisfied. He is the living waters. Ngelele naye. Hallelujah. Give God the hand of praise. He is a good God. And I want to say to you, if you don't have a spiritual home, you can make this place your spiritual home. Amen. Bakona bathi ngiyathanda ukubelonga la kule khaya. Amen. Awu nasi izandla. Hallelujah. Hallelujah. Akubonanga kahle. Cela ukubona futhi izandla. Abathi ngithanda ukubala. This is what you do. Mamshabalala. Mteluzela mina. Mtela nje immediately after the church. Uze kulo mama. Ufike umnike igama lakho ne-contact number yakho. We will be praying for you and nathi we will be in touch with you. Ukuze sikutshele ukuthi yini ekumele uyenze futhi elandelayo so that you will be fully a member of this house. Ake sibashayele izandla.